Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV zifunda uphilano kaCebekhulu sanibonani. Okuyizona ndaba ehamba phambili namuhla wezokuthutha uBhunge neSilo owezolimo uzendlale eMkhanyakude kanti kuvalwe izitolo zabo kufika kwaMbonambi. Sanemukeleni bakaMbombosho omnyama kwindaba zethu ze1KZN TV. Ngqongqoshe omnyango wezokuthutha kanye nokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uhambele ukuyokotha iSilo uMisuzulu kaZolithini esigodlweni ophongolo enyakatho yaKwaZulu-Natal ngenhloso yokuba kezosazisa ngemizamo yokuqinisa ezokuphepha emgwaqeni kulesifundazwe. Kungokuqala ukuthi ungqongqoshe uDuma ahambele kwiSilo yedwa selokhu ingene kuhulumeni omusha wesifundazwe. Lokho kulandela ukuthi kulesifundazwe kwehleke inqwaba yengozi zomgwaqo ngempela sonto eyidluleke nemphefumulo yabantu abaningi okubala naleyo eyenzeke emgwaqeni uR618 phakathi kweValbank kanye ke noNongoma. Bengokuqala nqa ungqongqoshe wezokuthutha kanye nokuhlaliswa kwabantu esifundazweni KwaZulu-Natal uSiboniso Duma eyokotha iSilo uMisuzulu kaZolithini selokhu kungene uhulumeni omusha wesifundazwe. uDuma uvakashela iSilo nje ubeyokosithulela ke okubala phakathi nokusazisa ngezinhlelo zomnyango kanye nemizamo yokuqinisa ezokuphepha emgwaqeni esifundazweni KwaZulu-Natal. Muva nje isifundazwe KwaZulu-Natal siqopheke izingozi zomgwaqo eziningi ezidluleke nezimpilo zabantu abawu-23 okubalwa nengozi yebhasi ehle emgwaqeni uR698 ngaseFrayed ngaphansi kwamasipala wesifunda iZululand lapho kudluleke emhlabeni abafundi ababili. Ungqongqoshe uDuma uthi ngalenyanga ezokuthutha uvakashela iSilo njengengxenye inhlonipho njengoba umnyango uzoqalisa ukwakha imigwaqo esifundeni iZululand. Sizothula imigaqo neproject eyenzekayo endaweni uP234 ikakhulukazi uzokwenza le corridor ibe kahle. Zikhona nemigaqo no D188 sesiallocateile khona imali nosonkontraka abathuliwe kodwa namhlanje siyohlangana ke eziphambanweni sihlale namakhosi sihlale nabafundisi sizosho ukuthi sekuzoshinqa uthuli siqalele lesimo sifuna ukuyibona iZululand district ishintsha ibe icorridor ezo attracta izinto zenze kahle no N2 sifuna uMsozo Natal uzuyofika eMpumalanga ubone ukuthi kukhona okwenzakalayo. Sijabule kakhulu ukuthi iSilo siyithakasele kakhulu umsebenzi esowenza uthi asiqhubeke senze umsebenzi uma sesiqasha sinikeza abantu abahlwempu uma sesiyikhiphile iproject ibenefit abantu ingabenefit ama individual ukuze ukwazi umsebenzi wesizwe uhambe kahle futhi ube nobunono ngaso sonke isikhathi. Uthi behulumeni bazolwa nenkohlakalo kanye nalabo abaziwa ngamadela ngokubona abaphazamisa ke ukusebenza kwahulumeni. Imbubi ikhuluma ngento ezibalekile KwaZulu-Natal kunokhondo lolumbi labantu ekuthiwa amadela ngokubona labantu abamisa ngama project ephansi ngalabo bantu kodwa waseyagcizela futhi ukuthi ngoba sinikeza ama billions sile infrastructure department yaka transport akekho umuntu mesekuthulwe iproject ekufanele bese kwazi ukuthi ayocela intshontshe eceleni kufanele kuhambe kahle konke umsebenzi wesizwe umsebenzi wabantu ukuze sikwazi ukuthuthuka isizwe saKwaZulu-Natal. Siyabonga. Indlunkulu ithi iSilo siubusisile kumsebenzi womnyango okuzokwakhe wenqalazinda yomgwaqo. Ithi ungangezo lakhe ubese enxusa kumnyango ukuba ke ukuxoxisana nembono yamaloli ukuze kugwemeke esiminyaminya emgwaqeni ikakhulu ngempela sonto yomkhosi womhlanga. Siyazi sonke umsakazo ukuthi kuleli sonto kuleli sabathi siyakulo komgqibelo kunomkhosi womhlanga emachobeni umkhosi wandulela lo omkhulu wasenyokeni. Ingonyama yona siqusayo ikuvezile ukuthi iyafisa sengathi ngaba khona ukubambisana kule phela sonto enkulu kakhulukazi lenezayo umhla ka14 lapho kuba amabombo ethu sonke njengozulu abobhekho nenyokeni ukuthi mhlambe la ama truck nabamabhasi ngaba nakho uxoxisana kubonakala ukuthi ngoba ingozi zinjena nje leyo phela sonto leyo impela sonto enkulu ngoba sokhumbula futhi ukuthi umhlanga uqeda eminyaka u40 ngamashumi wabakhona ngalo sizathu futhi kuzobe kuthe ukuqina sikhumbula ukuthi unyaka odlule babesilekelele bakhuluma nama truck bathi kwabamba angababikho ikhulekile ngonyama sicela abalungise bamlungisele lokho ukuze kuzokwazi ukuhambeka sikuze sigome ingozi. Ezindabeni ze1KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu esigodlweni seSilo oPhongolo. Ngqongqoshe zokulima nokuthuthukiswa kweindawo zasemakhaya KwaZulu-Natal uThembeni kaMadlopha Mthethwa wethula inhlelo zomnyango wakhe kubuholi bemkhandla yakhele kuMkhanyakude. Lo mcimbi ubanjelwe endaweni yakwaMduku ehluhluwe enyakatho nelikaMthaniya namuhla. Ungqongqoshe wezolimo esifundazweni KwaZulu-Natal uThembeni kaMadlopha Mthethwa uhambele imikhandlo engaphansi kwesifunda uMkhanyakude ukuzokethula izinhlelo zomnyango wezolimo
Ngokusho kaNgqongqoshe, abantu basemkhanyakude baqhelelene kakhulu nezolimo, lokhu kungenxa yokungasondeli kwalomnyango endaweni ke ezakheleke isifunda iZululand kanjalo ke nomkhanyakude. Size la ku district sasemkhanyakude sizocacisela abantu bakhona ngenhlelo zomnyango. Abantu abangazilutho nje uma babheka not that abazi kodwa umnyango ubuqhele kakhulu kubona. Bebe ubuka sekuyinto abangafisi bona ukuyihlanganisa nawo. Kodwa namhlanje ubezwile bathe babuyelwa ithemba. Sase sithi futhi masibheka sathola ukuthi umkhanyakude kanjalo iZululand ama districts abonakala ephansi ohlelweni lokudla food security njengokwe research. Sase sithi kulama district abukekile mhlawumbe 1 2 and 3 kufanele mina ngiyifikele ngikhulume namakhosi ngikhulume namakhansela sibanxenxe sicela ukuthi sizoya kanjani kubantu siyofaka le nhlelo kodwa futhi silethe ama officials anolwazi azokwenza ukuthi abantu bamotivateke babone ukuthi kungani kufanele beze. Njengoba udaba lwamanzi lusenzuka ikeyi kulezi ifunda zombili, uNgqongqoshe uzwakalise ukuthi umnyango unezinhlelo ezinqala zokulekeleleka abantu abakhelele izifunda. Lokhu kuza ngemuva ukuthi umphakathi ukhala ngokuthi unalo idamu iJozini kodwa abalutholi ke usizo lwezamanzi nokwenza kube nzima ukuthi bangene emkhakhweni wezolimo. Endaweni eziningi umnyango uyawalungisa amadamu kwezinye indawo uyawahamba kodwa la masikubuka idaba luka one home one garden sizobuka ukuthi singenza kanjani ngoba kwezinye indawo uyakwazi ukuthenga noma ithangi umndeni ungakwazi ukuphila ngalawo manzi kulalo thangi. Sizongenelela ke kuloko futhi siphinde siuxoxise umnyango wezamanzi ukuthi abantu basizakala especially uma ukhuluma ngendawo zakoJozini emakhathini ngoba vele basebenza ngenkasa kanti kuneyinkinga edinga uNational Department of Water. Ezindabeni ze1 KZN TV nginguphiwe Mthembu emkhanyakude ehluhluwe. Kuvale kuyitolo ke-3 zabo kufika kweziyisikhombisa ehanjelwe ngesikhathi amaphoyisa amasipala semfolozi, umnyango wezabasebenzi abahloli bezempilo amaphoyisa kanye ke nakamasipala beqhubha umkhankaso wokuhlola kokusebenza inhlanzeko kanye namaphepha zimvume zokusebenza. Kwinkulumo neziko leindaba imeya kamasipala semfolozi uXolani Bhengu uthi angeke bakuvumele ukuthi umphakathi udayisele ukudla okungekho esimeni ngoba lokho kubeka impilo yawo engcupheni yokuguliswa izifo. Ukungcola, ukudla okudlulelwe yisikhathi, ugwayo ongekho emthethweni nendawo abadayisela kuyo ngekho esimeni yizona ke izinto ezigqame kakhulu namuhla njengoba ke iminyango yahlukene bebamsene nomasipala wasemfolozi begaseleke kwezinye zezitolo zabo kufika kwenye yamawadi angaphansi komasipala wasemfolozi. Leli ithimba ke ligasele ngingazelele lezi zitolo lasithela phezulu kwalezi zimo. Imeya lomasipala wasemfolozi uXolani Bhengu uthi ke izimo abasificile kwezinye zalezi zitolo azigculisi neze njengoba ke inhlanzeko kuyinto ke eqhelene kakhulu nalezi zitolo futhi ke nokunye ukudla bayakholelwa ukuthi ke kudlulelwe isikhathi. Sibone isimanga la sikhona impahla yokulokhuza edayiswayo ila amagwinya aphekwa la kulalwa khona la ibathroom khona la so uyabona ukuthi impilo iyona into engekho ekugcineni fanele abantu bakithi bathenga ukudla la behambe bokudla okunye kwakho esinenkolelo ukuthi kusuka sekudlulelwe isikhathi ngoba akwazi ukuthi konke ukudla even ngisho ngabe ubuthola ivorce uthola inyama yakhona konke ku-expire ngoJanuary 2025 lokhu kushiya sibe nembuso kodwa ke ngokulekelelwa ama-stakeholders lawa akhona la siyathemba ukuthi izoba khona inqubekela phambili ngoba okunye bazokuthatha behambe nakho bakwazi ukuthi bayoku-check ukuthi ngabe ngempela kusesimeni noma bayayifojela nje lama-expiring dates. Ikhansela laku-Ward 8 ithi ke into engaba isixazululo kulokhu uma ngase mhlambe kube nohlelo lomasipala lokuthi ke kuqale kubheke ukuthi ke laba basuke bezodayisa bakulungele yini ukuthi badayise kulezi indawo ngaphambi ke ukuthi basebenze bavunyelwe emphakathini. So uyabona ke nani manje ngenile phakathi ukuthi icleanness ayiyona impela ipriority kubona into ekubo nje kuphela eyipriority ukuthi bona benze imali. Uma ubona izinto abayidayisayo lapha ngaphakathi nakho konke nje kwenziwa konke indawo eyodwa kuyadayiswa kuyaphekwa kuyalalwa khona la kuna bathroom khona lapha konke nje kuhlangene konke endaweni eyodwa. So siyafisa ukuthi lezi zitolo enjengalezi mhlambe imikhandlo sibuka ukuthi ke inawo namandla ukuthi mhlambe iservice yazo
beyisuspende until bemeet ama requirement lawa asuke edingakala ka health bese umuntu uyakwazi ukuqala ukube konke before umuntu eqala ukwakha isitolo sakhe noma eqasha kuba uqala kuba nama regulation ukuthi before enze akuzobukakala nje environment yakhona yonke ngaphakathi uthi banjani. Iminyango ebikhona abahloli bezempilo u-ATA, uLabour, amaphoyisa, LED nabanye abomthetho ke baqinisekisile ukuthi ke lukhona uphenyo oluqhubekayo njengoba ke okunye ukudla kuzoyisa ukuyohlolwa kanjalo nezimvume nokunye. Lukhona uphenyo olukhulu oluzolandela. We leave no stone unturned. Sizoqinisekisa nje ukuthi siphenya konke ama-permit, imvume konke nje okufanele ukuthi babe nakho for i-compliance sizoqinisekisa. La okuzobe kuphoqa khona ukuthi isimo sibinga ngokuthi kumele kumiwe manje kuzobe kusho ukuthi kuzomiwa namhlanje, but la isimo esibukeka singconywana khona esimeni sokuthi bangaqhubeka besazama ukulungisa izinto ze-compliance sokuvumela ukuthi baqhubeke ukuze abantu bakithi baqhubeke basizakale. uBhengu ube sekhuthaza umphakathi ukuba nawo ke ubheke la uthenga khona nokuthi ke izimpahla abazithengayo azidlulelwe yini isikhathi. Uma kuukuthi kudlulile kwi-expiring date siyacela bangakudli abakubuyisele emuva, ilungelo labo lelo ngoba uma bekuthi uzothola ukuthi ukuhamba kwesikhathi kupoison kuzobangela ukugula emphakathini nasenganeni. Lezike izindaba ze1KZN TV ngengusamukeliso Nqulunga kisemfuluzi. Abenhlangano Environment and Language Education Trust babungaza usuku lokugqugquzela ukufunda phecelezi World Literacy Day esikoleni kiMzwilili Primary School esemlaza eThekwini KwaZulu-Natal. Lolu suku balibungaze ngokuthi abafundi bagqoke imfaniswano yezinto abafisa ukuthi babeke izona uma ngabe sebeqede ibanga le-10 baphinde bachaza nangamaphupho wabo. Owalenhlangano uyachaza ngokubaluleka kwalolu suku. Le program lesi enrolle ezikoleni ezu8 la eMlazi. So namhlanje sidecide ukuthi sizovakashela kuMzwilili Primary School, sizo celebrate nabo okanye sizobungaza nabo usuku beWorld Literacy olubungazwa umhlaba wonke mayelana nokuthi abantwana bafunde. Sikhuthaza nje ukufunda, sifaka iculture yokuthi abantwana bakwazi ukufunda njengoba istats sisho sithi about 80% wabafundi abaka grade 4 abangakwazi ukufunda le country for i-meaning. So sesithi ke asibacije kusuka bese bancane from grade R to grade 3 ukuze mabefika lapha ya grade 4 babe sebekwazi ukufunda for i-meaning. Uthishanhloko wesikole uthi sidiskhathi bebamsena lenhlangano. The program that they've introduced to our school, the program is very productive in terms of allowing learners ukuthi babe nama-ability to read with comprehension. The program futhi esinesikhathi eqalile. We've got a partnership with both u-ELET nama-funders abo ekutheni si-persuade this program for the benefit of our learners. In South Africa, it is known. In fact, all over the world, it is known ukuthi i-reading kwayingane zaka grade 4 ziba nama-challenges. So this program siyabonga kakhulu ngayo because iyabasisa abantwana bethu ukuthi bakwazi ukufunda nesikole futhi siyasizakala nabantwana abafunda kule program babonakala bephasa kahle futhi nasemaklasini abo. Abazali bathi bafuna liqhubeke lolu hlelo lokufundisa abantwana ngoba liyabasiza. Siyacela ukuthi le program iqhubeke and siyayibona umehluko ewenzayo. Siyathemba ukuthi the more kwenziwa ingane ziba involved kuyazakha ingane kuyakha confidence abantwana ngale kwe confidence kodwa futhi ilokhunga indlela yokufunda bayathuthuka kuyona. Kodwa Khosibisi wesindaba se1KZN TV kuChannel 261 ngesemlazi eThekwini. Ake siyetolo nenebeselo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Okuyizona indaba ehamba phambili namuhla wezokuthutha uBhunge neSilo owezolimo uzendlale eMkhanyakude kanti kuvalwe izitolo zabo kufika kwaMbonambi.
Umphakathi waseDendethu kwa-27 kwaDukuza enyakatho KwaZulu-Natal ucela kuusizo kokulungiselwa kwesikole i-Elbodasing Primary School esinenkinga yophahla kanye neyindonga ezingekho esimeni esikahle. Iziko leindaba lihamberile lesi sikole namuhla lo mphakathi wakhala ngomzima ozobhekana nabo njengoba kuza kesikhathi seyimvula. Mbukele ekhaya siseStenga esikoleni i-Elbodasing Primary School okuyisikole esiqala ka-grade R sizesigcine ka-grade 6. Sike safika ngaphambilini ngesonto ledlule kade kuzovulwa ibhoholi yamanzi kepha safica isimo singesihle. Ngokusho kwabazali kanjalo nomphakathi ukhala ngezinto eziningi kakhulukazi ngesimo saso isikole njengoba mangabe nje ngithi ukusuka kancane phambi kwayo ikhamera kuyavela la indaba zoyindonga udonga lakhona lwabonakala ukuthi lwasha lucebukile alisenapende kodwa okukhalisa kakhulu lokukhalisa nabo abazali isimo sophahla abakhala ukuthi njengoba kuseqala isimo seyimvula izingane ziyabhekana nobunzima zokuthi ingakwazi ukuza esikoleni ngenxa yokuthi imvula isingena ngaphakathi. Izinto eziningi zakulesi sikole bekade isalele emuva okubalwa nabo ugesi njengoba bekuveza ukuthi bese kuphele iminyaka eyishumi bengenawo kwaze kwaba kwenziwa imizamo yokuthi ubuyiswe ngenyanga edlule. Udaba lamanzi nalo bekuyisimo esifanayo ngoba bekwazi ukuthi bewathole ngama-water tank kuphela. Oyinduna yendawo ukhala ngokuthi isikole sigcina ka-grade 6 ngakho abanye abafundi babesakwazi ukuqhubeka beye kwemazingeni aphezulu u-grade 6 kusuke sekuba ibanga labo leshumi ngenxa yokuthi abazali kabanayo imali yokubaqhuba. Isikole sethu sigcina kwa-grade 6 njengoba sigcina kwa-grade 6 nje abanye abazali bayahluleka uku-afforda ukukhokha imali yomalume ukuyisa izingane kwezinye izikole. Ngalo ndlela izingane mayiqeda u-grade 6 kusuka sekugcina kwayo esikoleni ngezinye indlela usuke siqedile. Siphinde sathola nethuba lokukhuluma nomhloli wakusona lesiyingi waveza ukuthi naye ufike ngo-2022 isimo sesikole sikulesi. That is what I know, and there's a cry from the community ethi abaningi mabefika grade 6 kuyaphoqa ukuthi bayeke bayosebenza emaplazini and abakwazi ukutravel ama-long distances. That is what the community is saying. Kodwa ke noma ama-conditions engekho right yilokho engakusho. Lesikole sinabafundi abangama-50 kanjalo nothisha abane. Kanti umnyango wezemfundo uthunyelele umyalezo ngalesikole kwaze kwashaya isikhathi sokemoyeni ungakabuyeli kwiziko lezindaba. Ngokomphakathi ucela usizo longabasizi kakhulukazi ngophahla nobalungisela izindonga ukuze abazali bezokwazi ukubuyisa izingane zabo. uDeboho Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuchannel 261 ngiseStenga. Kubhekwe elikhulu kweyinhloko yamajaji uMandisa Mayo othathe izintambo ngokusemthethweni ngesonto. Ijaji uMayo yinhloko yamajaji esifazane yokuqala kuleli uthathe ngokusemthethweni emva kokushiya kobe yinhloko yamajaji uJaji Raymond Zondo oyena koye wathatha umhlala phansi ekupheleni kwenyanga edlule. Isikhundla sokuba yinhloko yamajaji kuleli besiphethwe nguRaymond Zondo kusukela lulunye kuMbasa ka-2022 kwaze kwabuthatha umhlala phansi ngokuphela kwenyanga edlule. Kanti lesikhundla kumanje siphethwe nguMandisa Maya obengowesifazane wokuqala emlandweni wakulelizwe ukusiphatha njengoba ngaphambilini bekushintshana besilisa bodwa kusona. Umaya ukhethwe ngumongameli uRamaphosa kulesikhundla kulandela ukubonisana nekhomishani yezobulungiswa kuleli kanye nobuholi bamaqembu ameleleke ePhalamende likazwelonke. Umaya waphakanyiswa nguRamaphosa ngoNtulikazi kulonyaka kanti ubeyiphini lenhloko yamajaji nokuyisikhundla aqokelwa kuso ngo-2022. Ngaphambi kwalokho ke ubengumongameli wenkantolo yezokudluliswa kwamacala kuleli nokuyisikhundla aqokelwa kuso ngonyaka u-2017. Amaqembu ezepolitiki nezinhlaka zezobulungiswa bathe balindele lukhulu kuJaji uMaya njengoba inhlangano eqapha ukusebenza kwamajaji iJudges Matters ithe ziningi izinselelo ezisabhekene nezobulungiswa. Inhlangano ehola uhulumeni okubambisana iANC ithe ukuthatha izintambo kuJaji uMaya kufakazela ke ukuthi ukusebenza ngokuzikhandla kuzala impumelelo. Ezindabeni ze1KZN TV ngingusiyabongwa kaDuma eRichards Bay.
Inhlangano engenzi inzuzo iKoloba Ntshangase Foundation ihambele kuyikole embili lokishini laseMbali eMgungundlovu KwaZulu-Natal lapho ibinikelela khona ngemfaniswane yezikole. Babalelwa ngaphezulu kwama-44 abafundi abahlomulile ngaphansi kwalolu hlelo, kanti othisha inhloko baveza ukuthi lolu xhaso luzobambela ukukhulu kwiqhaza kwimpilo yabafundi. Bathi iningi lalabafundi baqhamuka emindenini kentulayo, kanti abanye abayizintandane bahlala ngabodwana. Umsunguli lenhlangano uNtuthuko Ntshangase uveza ukuzibophezela ekutheni enze lolu hlelo minyaka yonke. Othisha bezikole ezihlomlile kumnikelo wenhlangano engenzi inzuzo iKoloba Ntshangase Foundation bathi umnikelo uzokwenza umehluko omkhulu njengoba iningi labafundi beqhamuka emakhaya ahlwempu. Umphakathi wethu abanye abazali abasebenzi, so abantwana sizame lokho esikuthathayo kungekho sibakhulise, asigcini nje ukubakhulisa emaklasini kuphela kodwa nangokwempilo nje ukuphila nomphakathi ngakho konke. Umphakathi wala isikole sakhele khona indawo abantu abanhlwempu kakhulu. Mobona ilokishi sekugcineni kwelokishi, so isikole kakhulu siphakela lezi izindlu engale ezakhiwe ngodaka nalezi ezinye la eqaleni, so abanazo ngempela idingo ngqangi zesikole. So sekukuhle ngoba sekuno free school, kodwa even dokhona lokhu okufanele babe nakho abangenakho. So ufika kweKoloba Foundation kusisize kakhulu, kusazosisiza ngoba bayasho futhi basazoqhubeka bele besisiza kanjalo. Kuyawenza umehluko omkhulu. Umsunguli weKoloba Ntshangase Foundation uNtuthuko Ntshangase uthi bakhethe lezi izikole okuyilungisile kanye nenansi indlela primary ukubuyisa ithemba kubafundi. Lesikole esikusona njengamanje senansi indlela primary school isikole la khona uhlalo wefoundation akade efunda khona e-primary school. Besilethe nje ama-uniform ey'ngane zey'kole, silethe ama-uniform awu-40, siqinisekisa ukuthi sizama ukuthi ukubuyisa i-confidence ey'ngane, nanokuthi-ke njengoba kuney'nkinga ze-unemployment ne-inequality, siyaqonda ukuthi baningi abazali abangakwazi uku-afford i-uniform. So sizothi asizame ukunikeza isithunzi ey'ngane, uqinisekisa ukuthi nenye ingane ingazizwa ingamukelekile esikoleni ngenxa mhlambe yokuthi ayinayo uniform noma i-uniform yayo mhlambe isigugile. uNtshangase uthi inhlangano izibophezele ekutheni ilekelele izinhlaka ezahlukene zomphakathi. Okokuqala esikwenzayo kubalulekile esiyiqhenya kakhulu kuba ingxenye yezokufunda, education nenye ama-pillars ethu. Ngiyafisa futhi ukuveza ukuthi eminye yama-pillars ethu uqinisekisa ukuthi senza ukuzwana emphakathini through ukusupporta i-sport, ukusupporta i-art, ukusupporta i-culture. Silenkolelo ukuthi kubaluleke kakhulu ukuthi sibuyise isizwe kwimvelaphi yaso, amasiko aso, ukugqugquzela ukuthi bonke abantu abakhona kakhulukazi intsha ingayikhohlwa ukuthi ubani nanokuthi isukaphi. Cabanga ukuthi ngaleyo ndlela sokwazi ukwakha umuntu o-responsible, umuntu ononembeza, umuntu ozokwazi ukuphila nokwakha umphakathi. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube ngiseMbali eMgungundlovu. Ake siphinde sithi ishelele itolweni nabesilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV naze ihamba phambili namuhla. Okuyizona ndaba ehamba phambili namuhla wezokuthutha uBhunge neSilo owezolimo uzendlale eMkhanyakude kanti kuvalwe izitolo zabo kufika kwaMbonambi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-17.87 kuyidola laseMelika bengu-19.77 kwi-euro yase-Europe libe ngu-23.44 maqhathaniswa nopondo waseBrithani. Intengo yegolide yona ingu-$2,505.49 i-ounce kuthi intengo yayo engahluziwe ibe ngu-$72.70 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo.
Yize elinye lamaqhawe kuleli umpumelelo omhlongo likhala ngomzimba obuqhudelana kwi-long jump nasebangeni ka-200 meters, kodwa libonake linalo-ke ithemba lokuthola enye indondo kuma-Paralympic Games aqhubeka eParis eFrance. Umhlongo ube ngokuqala-ke ukunqobela-ke kuleli indondo kwi-T40 400 meters ethola-ke egolide. Ngomgqibelo kwelensiza yaseClaro Water eThekwini KwaZulu-Natal izogijima i-T64 200 meters owamanqamu kuleli banga wona uzokuba ngayo futhi usukela ngomgqibelo. Kanti-ke kwezokusubatha nakwi-long jump T64 kuqhudelana abagqoka-ke isicathulo sokufakela phecelezi ngolwasemzini running blade onyaweni olulodwa. Kuthi-ke ku-T44 kuqhudelana abangasifaki inhlobo abagijima ngeenyawo zabo. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Mina bakaMkhumbi Gudluka sibone amagumgedlela ziyagoqa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.